Ukudla kwangampela kwaba kaligwinyanga. Yabuya futhi le ntombazane nogqoko lwesimanje manje lwalulukhulu khona la esithebeni la kwase kukhona inyama yase Springbok ingasahambi yodwa. Bheka, ngoba kwase kukhona ngisamasonja lokhu kwaseLimpopo, kube khona izinyawo amahutwana efakwe kakhulu pelepele, bese kuzoba khonani, kuzoba khona ulwimi lwenkomo olwaliphekwe lwangavuthwa, olwalubiliswe ngewayini. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kube khonani, idombolo, kube khona inyama yangaphakathi, kubuye kuzoba khonani, ipapa khona lo gqokweni elilodwa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Sadla lapho, sazi sashaya esentwala, sasigcina sesikubuka ukudla, sesixoxa. Yabuya futhi le ntombazane yaseni right, sathi yebo, sabonga. Yalithatha ugqoko, yahamba nalo. Ngaqaphela kodwa ukuthi ugologo wawusungenile egazini kuyena, ngoba wayesekhulumela phezulu uma ekhuluma. Angizwa ukuthi ngithini? Kukona isiwombe la angibuza khona ukuthi ukhona nomuntu wesifazane engithandana naye. Ngathi mina yebo. Ngambona enyukubala, wathela ugologo, wawushayela ekhanda, wasukuma. Kwangimangaza-ke futhi ukuthi kuxwayiswa yini uma ngithi khona umuntu engithandana naye. Ngambona evulela iredo, wadlala ingoma kalo mfana lo Stability leyaduma ngayo. Athi ngithathe umuntu wami. Ethi ngijimela lo muntu, wangithathela umuntu wami. Iyayidlala le ngoma, ayicule naye, ilingisela kukhona la eyayihamba hambe hambe khona, ibe ney'nhlamvana khona eyayithi ungibona ngishaya ama-push-up, naye weshona phansi eshaya ama-push-up, abuye asukume, afende umoya. Ngathi hayi, ngizoke ngizwe namhlanje. Ngathi uma ngibuka isikhathi, hawu, sekuhosha u-10:30 ebusuku. Hhayi, ngikhale ngesikhathi, bese ngicela indlela. Athi hhayi phela, sikaqedeli umhlangano wethu. Athi uyabona, njengoba kulesi sikhathi engike ngaphuma khona bekufuna umvundla, wathi uyofika la ekuseni ngo-5:30, ngoba uzobe ephuthuma indiza yakhe ingo-7 OR Tambo, kodwa ngeke alenze iphutha, uzoqala la. So, ngakho ngibona ukuthi lala mina, ungahambi, ngoba uma ungahamba isikhathi sizokushaya ekuseni. Eyi. Wasungaxwayeli. Ngibe nalo ungabazane, ngoba sengibona iy'mpawu engingayiqondi ngale ndoda le, kodwa bese ngiyitshela into yodwa. Yabona ke mina, uma ngidakiwe ngiba namandla. Ngathi njengakazame nje alahlwe yidlozi, ngizomqophela umlando. Ngaqinisa kakhulu la kugologo. Hhayi, wasukuma, wathi hhayi, asambe. Wangibonisa igumbi engizolala kulona, lalivele lineshawa ngaphakathi. Wathi hhayi, khululeka ugeze. Wathi khululeka, kusekhaya. Hhayi, ngigeze nami, hhayi, bese ngiyolala. Baphuza-ke ubuthongo ubufika, ngoba kwaze kwashaya o-12 ngibhekile. Mahlayeni mahlayeni, ngoba phela ubuthongo yibusela, bagcina bufikile, ngoba mina ngiphaphama.